Amen must be Amen. Amen. Yabonga abazalwane. Ngizoqala ngibazalwane yazi sifane sithandazele South Africa. Kunomoya omuhle. Ngikhumbula le video la ngazofuna ukuzizela. Ngibona uMrs Bamasha lapha ecourt. Ngathi babe empumelelweni. Ngathi khona lo abokuhamba sorry bari umntwana ngazofike 16 or 6 years. Shubela akele court lona lidigneta ngisafiki. Labona iSouth Africa kaMoshelo manje. Asana bomnandi. Asana bomnandi bazalwane. Kufanele sithandazele strong. Bazalwane ngisangena endabeni yami ngibingelela bonke abazosivakashela namuhla. Uma uze lana uze awulahlekanga bazalwane. Uthumele uNkulunkulu uzohlangana nathi. Ukungena kwakho akunafana nokuphuma kwakho. Amen. Yabonga bazalwane. And then masofunda ku Matthew 28 verse 16 to 20. Sizofunda ngesizulu, simfunde nangesingisi. Uzovakashela lawo mazwi ukuthi wathi nabafundi bakhe abayishumi nanye bawuhlangana eGalili. Nawe mawuzelana ulahlekanga. Yes. Uzolalela uJesu ukuthi wathina basifundela lapho eMatthew ukuthi awulahlekanga usenjalo. Uzoba nathi ngaso sonke isikhathi. Sicela nisifundele kuMatthew 28 verse 16 to 20. Ngizwe ukuthi uzanela izimnandi kanjani. Matthew 28 siqala ku-16. Isiyalezo sokugcina sikaJesu. Abafundi abangu-11 baya eGalile. Kuleyo ntaba uJesu ayebeyalele yona. Bathi lapho bembona bakhuleka kuye, kodwa abanye bangabaza. uJesu wasondela wakhuluma kubo wathi, ngiphiwe amandla wonke ezulwini nasemhlabeni. Ngakho-ke hambani nenze izizwe zonke abafundi nibabhabhadise egameni likaYise leNdodana nelikaMoya Oyingcwele. Nibafundise ukugcina konke enginiyale ngakho. Niyabona mina nginani izinsuku zonke kuze kube sekupheleni kwezwe. Yini bazalwane ngikho okuningi. Ngikho okuningi kakhulu. Uthi the most manje mala. Ngiyagena njalo ufaka. Amen. Ngiyabonga bazalwane ngizobeka lapho. Igama leNkosi mali